Uyintokozo ukuthi siphinde sibuye sikhulume nawe kwi-channel ngokuyithoba ngokuzehlisa. uNkulunkulu akakulonde kubusisela ukhona khona. Kama kuPastor Uningi. Okubalulekile ongakwenza ukuthi usubscribe bese ulike le video. Kakhulu uma ungaba ilunga lale channel singabonga namazulu angahlokoma. Sibheka la iphupho likaNcamisile Simelane uthi good day pastor. Wena inkinga ibuba ke ngishaya uvalo manje seliqala ukungikhathaza leli phupho ngicela ungisize. So uphupho ushaya uvalo noma uyethuka ukuthuka singasho nje uthuka. Yabona angazi uma ngibeka kahle ngithi ukuphupha uthuswa uthuka ushawa uvalo uba novalo. So number 1 singakusho ukuthi uma uphupha unovalo sikuthatha njengophawu olubi olungasho ukuthi kungenzeka kunomthakathi okugadla njengamanje okumelele ngemithi emibi efaka phakathi okungaba umuthi obizwa ngendabula levalo esetshenziswa kakhulu abathakathi. Number 2 uma uphupha unovalo kungaphinde kube uphawu olubi olungabe lusho ukuthi kungenzeka kunomthakathi ofuna ungabi nokuthula obhizi okugadla ngento eyilwane. Yabona ebesidala lokhu kuthuka kuwena ebesidala lolu valo ngenxa yokuthi kunazi izinto ukuthi sishaye izigi ngemva kwakho ezizilwane ezikulandelayo. Number 3 uma uphupha futhi unovalo singabe sikuthatha njengophawu oluhle uma ngenzeka ushaya uvalo olukhulu. Yabona lokhu kungasho ulindele isimo senhlanhla noma isimo senjabulo noma ke ngaba inqubekela phambili hamsana nempumelelo emkhakheni wakho ngenxa yesibindi nokuphokophela phambili. Yabona. Number 4 asivale masithi uma uphupha futhi unovalo kungaba uphawu oluhle kakhulu futhi uma unovalo olukhulu nje vele ushaya liheqe uvalo olukhulu. Lokhu kungabise kubikezela mhlawumbe ngokuthi kukhona okuhle nomusa okuzokulandela futhi nesiphetho sakho sizokuvuma empilweni. Asikhulumi ngomuntu ohlezi ashaya uvalo, sikhuluma ngomuntu ozobulala nje iphupho eshaya uvalo olukhulu. Bese lo muntu loyo kuba nezinto ezinhle singenzeka empilweni yakhe kodwa lo muntu ohlezi ashaya uvalo njalo eshaya uvalo njalo eshaya uvalo lokho sekungakhomba isimo semithi nezigadla ezithile elokuze emshaya lo muntu lona ephonswa ngazi. Yayibona kodwa ke asibambe lapho lento esikhuluma ngayo sithemba ukuthi kuzokusiza kakhulu esikhulume ngako ukunikeze umhlahlandlela nokuqonda ephusheni ozobe liphuphele thinda isimo sovalo. Yabona ngale kwaloko kodwa ngakushaya uvalo ngokuthi vele unezikweletu ukweleta abantu nezinkinga eziningi ongayilungisile ngaba inkinga ohlezi ucabanga ngazi ukuthi hey nesikweletu emsamo unezikweletu abantu kuphi. So lingakushaya uvalo ngenxa yesikweletu esimile sempilo esimini sesintu noma esimini sempilo in general. Siyabonga kakhulu kuNkulunkulu engalona yethele umusa phezulu impilo yakho. Siwe